Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva umuntu okhulekayo uDokotela uMhlongo bathi babakazi into ziyenzeka. Sihleli kuleso sihlalo esikhulu sa Dr Mhlongo TV. Njoba nazi ukuthi uma ngifika la ngisuke ngifika nabantu abanohlonze ababaluleke ngendlela eyisimanga abakhothanyelwayo, abantu abadala abaguqelwayo, izalukwazi abaguqelwayo, okhokho ngamanye amazwi mawusiza abantu basiza ngeqiniso la ufika khona kuqala idolo phansi bathi makhosi. Ngaye ngabona nami ngihamba endaweni yaseSipuruthi ngoba sikhona la endaweni yaseMgababa uMakhosi Mkhize ngiyafika omama bamngungile baguqe phansi bakhipha imali zamaqolo bemnikelela bethi Makhosi Mkhize wasiza ingane zethu wayivusa igula, wasiza Makhosi Mkhize wasiza abayeni bethu besishiya. Asibingelele Makhosi Mkhize, bingelela abantu bakho kade bakulinda, cathi bayajabula bekhona bethi kade Makhosi Mkhize sasilindile usengene namhlanje. Bingelela abantu bakho bonke emhlabeni. Ngiyabingelela ngiyabingelela wonke umhlaba, ngiyabingelela amakhosi amakhulu, ngiyabingelela nobaba uMhlongo, iDr Mkhulu Mhlongo, ngibingelele wonke umhlaba, ngibingelele nomndiki nomndawo. Bayazi makhosi ukuthi emhlabeni waseMgababa noma emhlabeni wase-Afrika uyazondwa abantu, bakuzondelana abantu. Mhlambe singasho ukuthi bakuzondela ukuthi uvusa abantu abafile, singasho ukuthi bakuzondela ukuthi uyathakatha, bakuzondelana abantu kangaka. Yini oyenze kubantu wena engadala ukuthi abantu bangakufuni? Ileli dlozi engihamba nale engaliphiwa abantu bakithi abangasekho. Vele musuthwasile muko waphuma wathatha wahamba wayothwasa, mawusubuya kuvele kuthiwa umthakathi, noma ungathakathi abantu bakubona umthakathi. Ileli dlozi engihamba lalo elinamandla elingivusayo abantu beze bengibone njengokuthi ngumthakathi. Ngijabulela into eyodwa Makhosi Mkhize ngoba eSipuruthi ngabona izalukwazi ihleli ziguqile zikhotha zenza yonke into, zikupha imali, zikupha yonke into. Ngamanye amazwi makukhona abathi umubi bakhona abathi uba umuhle. Laba abathi umubi ngoba babethumela izinto kwesinye isikhathi zangaphumelela, babethumela abantu bebeshaya ngey'lwane wafika bavusa wena. Mhlawumbe iyona into edala ukuthi ube mubi lowo. Asihlabele phambili Makhosi Mkhize ngenxa yesikhathi. Utholakalaphi? Inamba yakho ithini yocingo uma bekufuna abantu bakho? Okay, ngitholakala eMgababa e-Area Africa. Inamba yami ithi 078 246 4201. 4201. Asiphinde kancane futhi 078 246 4201. 4201. Asiphindele le gogo lo ongayizwanga kahle, asiphinde simphindele 078 246 4201. 4201. Kuyenzeka libanjwe amathwasa amakhosi ngenxa yomsebenzi mawukuthi uyatholakala. Ngicela ubatshele abantu bakho bangalindeli izwi lakho mase libanjwa ithwasa bayitshele kube sengathi lidukile. Batshele ukuthi mawusesigodlweni ukhona nokwenzeka abamba ucingo. Ngibe busy ke, ngibe sesigodlweni kube khona abantu engibabhulela ngoba ngumuntu vele ohleze ebusy. Sometimes ocingweni ngangitholi, kodwa kukhona abantu abazokuphendula bekuthola uzozothatha yonke information ngawe mase ngiyabuyela futhi kuwena. uMakhosi Mkhize uyalungisa idlozi? Ngiyalungisa idlozi, ngiyaligeza idlozi, ngiyalikhipha idlozi ngiligeze, ngulungisa umsamo, ngibethele ekhaya. Umuntu onabantu abadala uyakwazi ukumthwasisa? Ngiyamthwasisa umuntu onabantu abadala. Ubona kanjani ukuthi abantu abadala noma igobongo ngabe utshelwa uyena noma ubuyela emsamo uyothetha khona? Ngiyemsamo ngikhulume nabantu abadala, ibona abangitshela ukuthi lo muntu lo fanele angene egobongweni, lo muntu lo idlozi lakhe lamdinga fanele athwase. Iziphi impawu Makhosi ezenza umuntu ubonakala ukuthi unabantu abadala ngaloko kubhula? Impawu ngicela unginike nje impawu eziwu4. Impawu eziwu4: ukulunyelwa indlebe, okokuqala lokho 1, ukuphathwa amehlo, 2, ukuvuvukala inyawo, 3, uvaleka amehlo, yes, nokuba nesinya sibe buhlungu ungazi ukuthi uphethwe yini, kusuke kungenwe idlozi ke lapho. Yes, abanye bayakhala Makhosi bathi mina ngiphupha izinyoka, ngiphupha amabhayi, ngiphupha amanzi, ngiphupha ulwandle. Lokho kuzona impawu? Impawu zalo idlozi zokutshengisa ukuthi selifuna ukwenza umsebenzi walo. Nomunye ufuka aphupha ibhubesi ehamba nalo kodwa lingamenzi lutho. Omunye aphipha angungwe inyoka imbuka kodwa ingamenzi lutho. Kusuke kuyidlozi ke lelo elifuna ukuthi anze umsebenzi walo alimbizele wona. Lapha ekhaya saSikhaba masuya like wenzele ukuthi uMakhosi Mkhize kukhona ivideo nayo ngelinye ilanga ukwazi ukumlekelela ngayo, unoma ukwazi ukuthi kukhala ibheli kweni thinqinqi masuzoza ukuthi uMakhosi Mkhize abantu basemlazi, abantu basemakhutha, abantu basemagabheni abanyakazi, abantu baseMgababa Area 7 Area 24
Area 38, Area 35, Masayithini Elovu, Adams Mission, abanyakazi abantu nangu Makhosi uMkhize usefikile. Bathi uyasiza nakwezothando. Angaba manga Makhosi? Abaqinisile hawu. Mekukhona nje abantu besifazane abadinga usizo, bespecially laba abasha, ngiyabasiza. Ngicela ukubuzela lo bhuti othi mina ngiqonywa Makhosi kodwa ngiyagunda kahle amakhathi, ngiyaqoka kahle ngithenga wonke inhlobo amaphefumulo kodwa mengithe umuntu wesifazane akangifundi ungamsiza kanjani lo muntu? Likhona ibhodlela lalokho lo elidila nabantu besilisa. Yes. Yafika alisebenzise mekuthi intombazane uzadlule nje ajike nayo imbone imlandela. Asinquma amakhanda Makhosi asiphinde inamba nangu umuntu osefuna inamba asafuna ukukhuluma kwakho usefuna inamba nje asiphinde inamba Inamba ithi 078 246 246 4201 4201 asiphinde 078 246 4201 4201. Siyabonga kakhulu wena ohlele ekhaya ukuthi ube ingxenye yalo msakazo oyisikhondla ngendlela emangalisayo. Sicela ukukutshela ukuthi ngokulandelayo siyokwazi ukuthi siphinde sibe nawe kodwa like ama-Suyaskhasprapha khona uzoba ingxenye noma ube ilunga lalomndeni wakwaMhlongo noma wa-Dr. Mhlongo TV. Asibonane ngokulandelayo. Valelisa abantu bakho Makhosi mase uyabatshela ukuthi igama lesitophi bayokutholaphi bathi bayokwehlapha abantu abazakwena. Ngiyavalelisa kunina nonke, ngiyabonga ngethuba engiphiwe lona la ekhaya kaMhlongo la engathwasela khona. Isitophi engitholakala kusona wehlika ephawini lagesi noma ngikusendele i-location ngoba indawo ithi ukuthi ukudida mase usulapha ephawini lagesi. Ngikusendela i-location ezokuthatha ifike ikubeke ekhaya. Ngiyabonga kakhulu. Kusho ukuthi into right Makhosi sesiphetha ukuthi umuntu akafona angamezana ku-surprise athi ufuna ukuyokuzuma. Yebo ngizocela ukuthi nifone before uze ngoba izokudida indlela. Ngicela ufone kule number ethi 078 246 4201 ukuze ngizokunika i-location eqondile. Nina bansilo nina besilo siyavalelisa kakhulu sithi bye bye siyobonana kwelandelayo. Makhosi ngicama kubayethe. Makhosi.